Itholakala laphana ke epage elisha elithi Menzi Music. Ngiyacela abantu balilandele kakhulu leya page. Ngibathembisa likhulu futhi nakulonyaka ukuthi njengoba bazi ngihlale ngishaya ingoma, abantu bayayithanda. Ah, mfowethu, ngizoshaya, ngizolwa ngezandla, ngilwe ngesibhakela, ngiyaluma futhi nangezinyo. Okay, ngale kwalokho ke nje, okukhulu kunakho konke, ngiyabonga kakhulu. Qhawula kithi mfowethu, mana sekwenzakele lokho mfowethu, kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe khona abanye abalandeli bomculo nabalandeli nje bakho abasasena leya nto leyana. Uthini nje kubona njengoba usukwazile njengamanje? Ngiyacabanga namanje nje basamusha umphathi wakho ngazo ngazi inhlamba, ngoba phela hey, abalale passage abalandeli, bavele nje makuthiwa wanginkonoza nje. Hawu, hawu, hawu mfowethu, awudlulise nje amazwi mfowethu, just nje ukubhula, just mhlambe ongakusho nje. Ngiyacela futhi kakhulu, lapho kuyigama eliphilayo. Ngiyacela ukuthi abantu